Enhla nasezansi kwelamthaniya kulo lonke nje izwe bafethu ngithanda ukuthi nginibingelele. Sekuyisikhathi eside sagcinana. Namhlanje ngifisa ukuthi sike sithinte izaga esizisebenzisa kakhulu mhlambe masikhuluma ulimi kakhulukazi lesiZulu. Umuntu osebenzisa izaga kakhulu kuthiwa ke ulimi lakhe luhle kakhulu luqoqekile ngoba izaga mhlawumbe ngayifanisa nokuthi esikhathini samanje seyifana nama-bombastic words kwabanye abantu. So kubalekile ukuthi uma ukhuluma uyisebenzisa umuntu uma ukhuluma naye ezazi futhi understand. Ziningi ke hlukene kaningi khona mhlambe egxile entweni ezithize mhlambe ezinye egxile emasikweni, ezinye zigxile emntwaneni, umntwana mayesencane njengokuthi inkunzi isematholeni, igotshwa lisemanzi, zibanjwe izimaphuphu. Ziningi zehlukene kodwa bengifisa namhlanje ke ngikhulume mina ngezomendo, izaga lezomendo ezisetshenziswayo nje mhlawumbe umuntu uyokwenda noma mhlawumbe uyogana mhlawumbe kulowo muzi loyo. Kunesaga esithi umendo kawuthunyelwa gundane. Leso saga sichaza ukuthi intombi ayize ngaqonda ukuthi uma ihambe yogana kulowo muzi leyo izobhekana nani noma izohlangabezana nani, ingakho kuthiwa umendo kawuthunyelwa gundane. Kuphinde futhi kuthiwe umendo kawubhulelwa. Isaga esifanayo leso nalesa engiqeda ukusichaza lese ngiqale ngaso. Siphinde futhi sithi ihlonipha lapho engawukwendela khona noma ihlonipha lapho engawukugcina khona. Uchaza ukuthi uma nje umuntu wesifazane uyintombi kubalekile ukuthi uhloniphe kuyo yonke indawo ngoba wazi ukuthi la uyokwendela khona uyokwendelaphi. Mhlambe ngeke uzungihloniphe mina ngokuthi angisiyena owakuba kamkhwenyana wakho, uthola ukuthi mhlambe siyihlobo noma mhlambe siyazana noma mhlambe sikhule ndawonye. Ngakho ke kuthiwa ihloniphe lapho engiyakwendela khona. Kuphinde kuthiwa umkhwenyana uyisigodo sokuqhuzula. Lokho kuchaza ukuthi ke nani nina bakwamakoti ngesinye isikhathi nokwenifisa mhlawumbe ukuthi nisizakala umkhwenyana noma nodinga usizo kumkhwenyana mhlawumbe masenixakekile noma mhlawumbe nedinga mhlawumbe nethithu. Ingakho sithi umkhwenyana isigodo sokuqhuzula. Uphanga umdaka linile yini? Abanye basho njalo noma abanye bethi nanga umuntu ephanga umdaka linganile. Sasisetshenziswa kakhulu lezo saga leso makuthiwa mhlawumbe umuntu usheshe wazeka noma mhlawumbe nayo intombi isiyagana egana mhlawumbe incane kuthiwa nanga ephanga umdaka linganile. Ukwenda ukuzilahla. Isaga futhi lesithi ukwenda ukuzilahla. Ukuchaza ukuthi intombi mayigana eseyemendweni isuke izilahla ngoba ayazi lapho iyakhona ukuthi iyophatheka kanjani. So uyafana nokuthi nje uyazilahla lapho uyakhona. Siphinde futhi sithi ukwa kwendlu ukuvuka kwenye. Uma sithatha intombi mhlawumbe izele yodwa emndenini noma ekhaya bayizele yodwa mhlawumbe bazokhala bethi kodwa sesosala nobani la ekhaya, ukuwa kwendlu lekho. Kodwa thina uma sithatha singabakhonyana ukuvuka kwendlu yamkhonyana noma yalapho intombi ezoganela khona. Zala abantu zebantwini awukho ntombi eyagana inyamazane. Abanye bathi bakusebenzisa leso saga mhlawumbe mabeshela lokushela kwakuqala kubizwa kuthiwa ukukhuzela. Zala abantu zebantwini awukho ntombi eyogana inyamazane sikhona. Lokho kuchaza ukuthi umuntu uphelela kumuntu. Intombi ingayala insizwa kodwa izogana insizwa. Engakho kuthiwa ke ngeke izigane inyamazane
sikhona. Sisetshenziswa kanjalo-ke leso saga, kakhulukazi sidume kakhulu kulaba kade besisebenzisa mawukuthi hlampe bayashela. Kube khona esinye futhi esithi umswani wembabala kawungeniswa. Umswani wembabala kawungeniswa, uchaza ukuthi ayingeniswa intombi ezalwa umthakathi noma intombi eyaziwa kuthiwa izalwa ngumthakathi ngoba izobhuqa umuzi uqede nya. So uma kuthiwa hlambe kuyenzeka kuyazeka uzeke lo muntu okanjalo uma uthathe leyo ntombi leyo mhlawumbe unina wayo noma ubaba wayo udume ukuthi uwumthakathi, yokusendiswa lesaga lesi sithi umswani wembabala kawungeniswa. Ngithanda ukubonga kakhulu bafethu, themba ukuthi sifundile futhi sibonile, silokho nje siqhubeka nje lezaga lezi sihlukanisa ngomnjalo bazo. Ngiyabonga kakhulu.